Ayo. Erapo mfethu, namhlanje ngihalela ukubamba umuntu inkunzi ke namhlanje mfethu. Eh, nami ngibona kanjalo, razo yami namhlanje. Thi ngehle mfethu la mfethu, khona mfethu. Mfethu, khona umuntu ozayo ke manje. Yasho manje ukuthi khona umuntu ozayo, kumele kucace ke phela manje. Hey, kumele kucace. Eh mfethu, afika umuntu esombamba inkunzi ke manje. Hey, boy. Boy. Bafethu ufakahamba bafethu. Ungamemezi, relax, Ufakahamba relax. bafethu. Ufakahamba bafethu. Ha! Ayingeke lwapha ngathela uma imali yokugcina ngeke phela we. Buka uthi uyabuya, sikwenze izinto zibe easy. Siyakuphuca. Yabona sikwanelisi sijumbane. Funa Ngiyocela bafethu. uyawucela serious. Ngiyadlala. Ngile nto yakho. Ngiyabonga bafethu. Ngiyabonga bafethu. Aphinde ubuye la wena. Ngijwayele abantu. Hayi umjida lo. Sijikjela ngamatshe kanje. Sokubamba wena. Anginendaba. Anginisabi zihlaba. Asimhubheni mfethu lo. Umuntu osekude kanje. Asimhubhe wena usibhayiza. Banga abafana. Eh baba nya. Angeke uzwazi. Mfethu akasekho lo muntu adelana nje manje nje ushonephi? Ushonephi? Sothi sihamba ngale kanti ungala. Sithi sihamba ngale kanti ungala. Hayi umjida ushone ngala mfethu, ngeke ushone. Wena unamanga, wena umuntu ushone ngala. Azini, mashop itipiti board. Piti piti bodo ta futa futa futele mawe. Qoloza maqapa qapa twistela we. 1 2 3 4 5. Ngiyangicela ukuthi bana ngizamanga. Werapona. Werapo. Lo mjita ngimbone ngqo mina, ngimbone naye izinto zakhe ezimnyama ayigqokile, ngiyakutshela ngimbonile. Manje uthi umbone Yabo lapha ehlahleni ulapho. Two, three, action. Asimhubheni mfethu lo. Umuntu osekude kanje. Two, three, action. Anginisabi zi. One, two, three, start. Hayi umjida ushone ngala.